Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Useqithe amahlebezi kanye nezitolo zokudwa iqamba manga uMC kwaJoe oyipresenter inhlaka production kanye neNyoni TV. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la inbola khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwandwe. Usesiqithile izinsolo athi zingamanga oyipresenter inhlaka production kanye neNyoni TV uMC kwaJoe. Lokhu kuza emva kokusabalala kwevideo esabalaliswa yenye yezinyanga uKing Bhaka ku YouTube. Kule video ke kuzwakala amaviyeni lapho kungathi izwi lakhe uMC kwaJoe. Kanti kuza nje le video emva kuba emavikini ambalwa uMC kwaJoe wahlasela enye yezinyanga ngaluhlelo lakhe ehamba neNyoni TV eluthi kwenzakalani. Ubonakala kule video ehamba nomuntu okhala ngokuthi u2+2 inyanga le isolwa ngokunika umuntu into enobungozi maqede yanga itshela. Kubeke sekusuka umsindo kwaphinde kwabonakala enye yamavideo lapha kuye khona uMC kwaJoe ethi uzoxolisa ngesenzo sakhe wathatha ngesandla sesinxele. uKing Bhaka ube esetalapha lapho isenzo sakwaJoe asole khona uKwaJoe kanye no2+2 ngokudlala isketch ngakho lokho. Uthi ke bakhohlisa abantu kanti ke uMC kwaJoe emva kwalokho ube sebuya ebhoka ngolaka ukuthi akayeke ukukhohlisa abantu uKing Bhaka ekhulume amampunge ngoba efuna ukungcolisa igama lakhe. Abantu ke babe nama comment ahlukahlukene ngalo lo daba khona lapha esikhundleni zokuxhumana. Emva kwevideo evezo uMC kwaJoe isiqhelelanisa nalokhu okushiwo uBhaka athi Bhaka musa ukungcolisa igama lami. Abantu ke bafethu babe nezimvo ezihlukahlukene khona lapha enkundleni ka TikTok. uAsembonge Donda uthe awu mfokazungu iviyeni eyakho uzwakela uvuma ukuthi wasithengela inkomo u2+2 akuwena yini lo yami. Umonde Dream Chase uthe so kwakungesona yini isketch. uMambusho uthe uzophinda uyoxolisa yini futhi u2+2. uMajobe uthe awu waze wayicacisa bese sididekile ngampe. uMamlezi Mhayisi uthe wegaJoe uze wathi nansi message yakho engena ngesikhathi esakhuluma yona leya video. uNtokozo uthe awu bengikuthemba wegaJoe kodwa ke ungiphoxile mfowethu. uMbulazo Omnyama uthe danki bafo uyaphapha lo yamphuphe. uSamukelo GP uthe futhi bengamdlela umona u2+2 washo kahle ke ukuthi akaxabani nanyanga akazi futhi wakhuluma kabi ngenye inyanga uzenzela nje imlingo yakhe umkhayi. ubafana Mthembu uthe zikhiphe mfana kulate manje. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi comment section.